Ngwaneso dumela mo leng teng. Dumela moratuwa wa ka, dumela ngwana Modimo. Ke batla unkutlwe. Kunabantu ukuthi bahleli enkonzweni. Uma uhleli enkonzweni but le nkonzo ohleli kuyo, you can see ukuthi impilo yakho man icon. It has been more than 10 years uduthi mo, mara untso ukula ntho iwana. Siki eneng yo kinyi ka rakereke eo. Letsatsing lena ha iso fole. Lokugula okwakufaka kule yandawo noma kule nkonzo leyo. Namhlanje awukapholi. Ke batla mmamela ngwaneso. Jwalo ka o kutsidi le molemo, ho sina ntho e etsalang bophelong ba hao. Ke a o bitsa. Ke o bitsa hore o tle moketeng ona. On the 27th of July 2024. Ngikmema ezweni lase Orange Farm, Esikhumbuzo High School noma Esikhumbuzo Secondary School. Utle ke tlo sebetsa. Ba kulang Modimo itsa rona ke ba be matsoho. Ke ba fe dipitsana. Naku alafa ngwana ka dipitsana. Ngiyakunikeza mina imithi yesintu uphuze impilo yakho ishintshe. Ka di 27 batla nkutlwe ngwaneso. Tsa July 2024 ke batla batho ba kulang. Ba reng ba kula. Ke kula lefu le sa foleng. Gale ke matha dingaka ke tlo rapella bo fola. Ho lokile he. Mkhulu mina kudala ngikula ngipholi. Batla nkutlwe ngwaneso. Modimo ti. Modimo matla. Modimo asebetsa. Kube kuyikuthi abantu abathi mkhulu othi mina inhlanhla zami zivalekile. Inhlanhla zami ziboshiwe. Yebo ngaboshwa entabeni. Yebo ngaboshwa emanzini. Yebo ngaboshwa esidulwini. Yebo ngaboshwa. Impilo yami iboshiwe. Angazi ukuthi inkinga yami yini. Impilo yami iboshiwe. Iboshiwe. Ngisabathe ngiyangapha ngiboshiwe. Ngiyangapha ngiboshiwe. Ngiyeza ngomeni ngiboshiwe. Kuthiwa nje kubona nje ifu elimnyama phezulu kwempilo yami. Ngineqhitho baba. Nginesinyama. Akunanto elungayo. Ke batla mmamela. Ka di 27. Ka di 27. The 27 on the 27th of July 2024. Ngizoqhaqha wonke amafindo wakho. La kona kubeka into zakho khona ngiyohamba ngizilande ngibuye naso. Ngizikhiphe ngukhulule. Ngiyozikhipha ngisikhulule impilo yakho ikwazi ukuthi be right. Kunabantu ukuthi amathenda wakho kudala uwalwele. Inhlanhla zakho, imali zakho, izinto zakho akunanto ezayo. Mamela ngwaneso. Modimo a rekele fasile Orange Farm. Sikolong sa Sikhumbuzo. Ngiyosebenza abantu khona. Ngiyosebenza abantu khona. Ngiyakubiza Orange Farm. Wherever you are, Orange Farm. Ngiyakumema Orange Farm. La ukhona ngizovula izinto zakho. Ngizoqhaqha amafindo avaliwe ngawe. Ngizokhulula la kwavalwa khona. Mkhulu mina umsamo wasekhaya umnyama. Amadlozi angisawaboni. Angibone amadlozi. Angibone lutho. Kumnyama nje kimi. Angazi ukuthi ngiyakuphi. Umsamo wakho. Umsamo. Uma umsamo wakho ungqolile. On that day ngizabe ngigeza abantu imisamo. Ngigeza imisamo yabantu. Ngilungisela abantu imisamo yabo. Ngiphakamisela abantu imisamo yabo. Ngiphakamisela abantu amadlozi wabo. Ngiphakamisela abantu amathonga wabo. Woza on the 27th of July 2024. Ngizokulungisela, ngihlolukisa, ngitlabe kilukisa. Ngizabe ngiphethe ishoba lenkonkoni. Leli shoba lenkonkoni ngiyoqhela zonke izinto zobumnyama esikhona phezulu kwempilo yakho. Ngizikhiphe ngizilahle, ngishiye nje kuphela ukhanya. Ngizabe ngidedisa bonke ubumnyama phezulu kwempilo yakho. Ngiletha nje ukhanya. Ngumela lapha indabuko. Nginkokheli yomoya. Wena muntu ozingelwa ngeibhamu. Wena muntu othi mkhulu ngizingelwa ngeibhamu. Wena muntu mkothi mkhulu imoto zami zaphela.
wena muntu othi mkhulu imoto yami angazi ukuthi ngiyothini, ngizabe ngiqinisa imoto, qinisa imizi, ngizabe ngiphethe zonke lezi mpande zokuqinisa imoto, qinisa imizi, zokulungisa konke on the day. Ngwaneso, Orange Farm udubeyile. Wena muntu ofuna ukuthi ngikuhlambule amaphupho wakho, woza on the day. Wena muntu ongazazi ukuthi umephi ngempilo yakho, you don't know ukuthi uphila kanjani ngempilo yakho, woza on the 27th of July 2024. Impilo yakho, your life will never be the same again. Ngizabe ngisebenza abantu, ngivula into zabo, ngibakhanyisela, ngiphakamisa yonke into on the 27th of July 2024. Ngifuna wena othi angibi nengane, ngifuna wena othi mkhulu othi ngigijime wonke umhlaba, ayikho into elungayo ngami. Kiro wena awuzozama loNkulunkulu kaOti and see ukuthi uzokwenzela ini. Matlateng ke wa apere modimo a hauhele a o fe matla. Ngiyabonga.